Ya bafowethu, ya hulumeni kunjani? Uyaphila somaqhinga. Ngikhumbula mina kuzinsuku zokugcotshwa kwesilo, uhulumeni engapheli endlunkulu ngene ephuma njengenayiti. Ya ikhipha izincwadi lapha iy'tetimende laphana right neyi-wrong neyi-wrong neyi-right, kwehliwa kwenyuka phansi phezulu. Uyabona-ke manje sifike la engithanda khona. Sithi silo banamanga kabi labantu laba bezepolitiki. Uthi abantu bepolitiki nje banamanga abantu bepolitiki. Uyabona? Uzonda izenzo zabo namanga, bahamba bekhuluma amanga bethembisa abantu into ey'ngekho. Yena nje akahambisani nohulumeni. Hawu, madoda. Kanjalo nje, angithi manje lapha wena yeyi, angithi manje lapha imbube yayikade ilokhunja yembesa uhulumeni lapha ngelokhuzane sekwenze njani-ke manje? Yini-ke manje? Sekushintshephi-ke manje? Uthini ngale nto ayembatha uhulumeni in front of phambi kwabantu? Uhulumeni wayembathiswa ngembatho elikhulu kabi lapha elibizayo elapha kwaZulu. Ehamba ngayo ipolitiki namhlanje kuthiwa akasafuneki uhulumeni. Hulumeni, uyabona kodwa ukuthi wena awukho ngaphezu kwamakhosi. Kuyavela yini lokho ukuthi wena hulumeni awukho ngaphezu kwamakhosi? Ubani wathi uphatha amakhosi kanti? Ubani wathi uhulumeni kumele akhiphe incwadi egunyaza ukugcotshwa kwenkosi? Owathi uhulumeni abe nama-shares ebukhosini noma bakuphi ubukhosi nje? Ubani ubukhosi kanti buneminyaka emingaki ubukhosi? Uhulumeni yena uneminyaka emingaki? Ubani omdala inkosi nohulumeni? Yayizwa lento? Inkosi kufika kanjani ukuthi inkosi bese sihlalweni? Umuntu kuze kuthiwe lo muntu uyinkosi uyisilo, why kumele aze abe yisilo kanti? Kudlulwa kuyimiphi imigomo ukuze umuntu abe yisilo? Bese sibheka ngapha kuhulumeni ukuthi kwenziwani ukuze umuntu abe upresident for isikhathi esingakanani, futhi inkosi ibusa isikhathi esingakanani? Mina nathanda ukusikhulumisa mina. Le nto yokuthi uhulumeni uzoba namandla phezu kobukhosi amasimba lawo.